Yash no Rivati indaba nisiphethe kanje. Uma umuntu omthanda kumele ulumele uthando lwenu noma ngathiwani. Yini wena bengayiqondi ngempela into elula kanjena? Yindaba ngempela uRivati ehlehlele emuva. Futhi mina angiqondi ukuthi uRivati umsaba ngempela uDurga akakwazi nokuzikhulumela. Cha noma ngathiwa sebelahlile ithawula mina ngeke ngikuvumele inhlobo ukuthi kwenzeke lokho. Kumele ngenze uRivati asukuma azikhulumele. Hey Rivati bamba ifoni. Ukuzomandla ami benginganele kuwena ngithi. Usho ukuthini? Ngiqonda ukuthi akwazanga ukuveza ubufakazi bokuthi uRivati noShweta bayathandana. Yonke lento esiyidonsele yaze yafika la. Usho ukuthini ngempela ngaloko AJ? Ngiyacela bandlalila. Ungazenza ungcwele. Kuzofanele uyeke ukuzama ukunqamula umshado kaShweta noYash. Akuyona into enhle leyo. Angeke kuze kube kuhle. AJ ile sinqumo sithathile wena singisize sisize umuntu lana. Angazi nokuthi ngikwenze kanjani uyiqonde lento. Asikho isidingo sokuthi ngize ngiqonde. Awuxisa amagama akho bese sibuyele eqinisweni. Ngiyekele lokhu sola abantu. Akunjalo Nhlobo AJ. Ngikhuluma iqiniso uYashi benoRivati. Ngiyacela. Uma ngabe ufuna ukuveza ipoint lakho, unethuba kusukela manje kuze kube ikusasa. Uma ngabe uYash noRivati beyibuyekeza ngokuthi bayathandana, kulungile lokho phela. Akunankinga. Lalela, kuzofanele uyiyeke lenyongo yakho le. Unesikhathi kusukela manje kuze kube kusasa. Sezwana. Sengisele nosuku olulodwa 4. Noma ngathiwani kufanele ukuthi ngihlanganise uYashi benoRivati phambi kwa AJ. Ngiyazi ukuthi uqamba amanga. Lela, uma lokho kumayelana noYash futhi angifuni ukuguzwa lutho ngalokho. Awukahle Rivati, kumele ukhulume. Futhi ngiyazi ukuthi lokhu kwenza kuphela ngoba nakho sabuDurga ngithi. Ubani okutshela lokho? Angiyazi lonto mina. Kunjalo vele. Ubaba ungitshele yonke into. Thi uDurga ufikile ekhaya futhi ngiyazi impela ukuthi kusongelile. Utheni kwena? Uthe uyazi ngawe noVikrant ngithi. Yiloko akushilo. Rivati, awukahle. Ungakhali. Awungitshela yini eyiphutha wena uyenzile? Angithi uVikrant uyena owadlala ngawe wakujolela. Hayi ukuthi uwena waba nephutha. Futhi uAJ ke yena ngiyazi ukuthi ulazi kahle iqiniso lalokho. Manje ungisiza utshele wonke umuntu iqiniso. Ngikwazi leli. Uma ngikwenza uDurga uzothatha zonke izithombe zami noVikrant ayishicilele ephepheni. Uma kwenzeka ngeke kube yimngede umndeni wethu wonke uzobhekana naleli hlazo. Yilesi sizathu sakho. Ileyo nto le kwenza ukuthi wena ulo uphika uthando lwakho noYash. Ay Rivati. Ungakhali ngiyacela. Bheka. Ngoba nakwenzeka into embi phambilini, lokho akusho ukuthi ngeke uzube nekusasa elihle. Angithi nawe Rivati unalo ilungelo lokuthi uzizujabulile. Nginamangani. Futhi awungitshele uYash yena ukwenzeni ukuze umphathe kanjena? Uyakuthanda ngempela njena. Futhi uma uqhubeka ukuthula bazomphoqa ukuthi ahamba yoshada noShweta ayikho into angayenza emva kwalokho. Lalela, angilalele Rivati bakwethu. Yebo wakhohliswa.
Kodwa lokho akusho ukuthi kumele uyeke ukukholelwa othandweni. Kodwa Lila, sengizobabheka kanjani abantu manje? Rivati kanti wena awungizwa yini ayikho into yenzile embi. Lalela Rivati, uma usaba kulungile ngizohamba nawe mina angisabi lutho phela. Yes? Sohamba sobabili sek AJ mase wena umtshela yonke into angithi. Lalela Rivati, ngifuna ukuthi umtshele ukuthi uDoruk uyakusongela futhi uyena okwenza ukuthi uqamba amanga. Lila, umphedo loyo. Cha. Sizothina uMadam Duka uma ngabe ngaxoli. Uyazi ukuthi uma uAJ emjezisa kuzoba nzima kanjani ukuthi thina sihlale kulowa muzi sobabili. Rivati, uqeda thini? Angikuzwanga ukuthi utheni. Uthe lo muzi. Shuthi njengamanje mawuthi lo muzi emqondweni wakho ucabanga ngekhaya lika Yasha ngithi. Rivati, uma umthanda kangaka uYashi, yini ndaba ufuna ukudela yonke into pho? Awukahle. Asambe sek AJ njengamanje simtshelele lonke iqiniso. Sengisenzile isinqumo sokuthi uYash uzoshada noShweta. Uyamthanda ngempela wena uRivati wami. Kodwa ngibambekile nje. Asikhulumi ngempilo yakho kuphela lana Yashi. Ikusasa lika Rivati nelisengcupheni. Yena akazi ukuthi kwenzakalani lana. Wena uvele wavuma ukushada noShweta ungazange ukhulume inhlobo noRivati kanjani? Hey Durka, awuyekele lento. Yini? Wozala. Uyakula yini? Yini lo yenza ucabanga yini? Wozala, hlala phansi. Wasa, Asam. Yini le buyizama ukuyenza vele wena? Hlala phansi. Hey, hlala phansi. Hlala. Awuthi ngibone. Ima kancane ngiyabuya manje. Kwenzakalani ngawe Durka? Okay. Yini vele ubucabangani? Ngiyakubuza nje. Yini lo buyicabanga egcine yenza ukuthi ulimale kanje? Kisho. Ngikhathazekile ngalomshado kaYash. Hayibo. Uqale nini kwana ukukhathaza ngezinto ezincane kanje? Buka la. uYash ubhuti wakho. Ufuna uYash ashade uShweta ngithi. Kanti futhi uAJ unqumo okufanayo. Isinqumo sokugcina leso. Kodwa uLili uyaphikisana nakho. Lento bazane ifika izolo la. Kodwa kancane ishintsha amasiko kulomuzi. Noma ngabe nginesiqiniseko sokuthi ngeke aphumelele galutho. Kodwa uphethe yonke into lana. Kisho, kodwa uma ngaphula ukuthembisana nomshado kamfowethu kanye noShweta,
lokho angeke kwenzeke. Iyona into ecabangayo le, Oh kunjalo. iyekelele kumina. Mnumzane, ngiyacabanga ukuthi ucingo lokho likhalela phansi impela lana yazi ulila kade zama ukukuthinta lana ngiyabona ukuthi mhlamba hayi ulibonanga impela nje mnumzane nali. Hallo, Ngempela ukwazi ukubingelela kahle nje wena. buka ufunane? Akunaso isikhathi. Noma nginaso ke isikhathi. Akuwena wedwa nezinto kumele uzenze. Unambaba wena. Intombazane engakwazi nje ukubekezela empilweni yakhe. Oh, kodwa manje unaso nje isikhathi sokuthi ulwe nami lo ngisukela nje. Iyona into obufuna ukungitshela. Lutho nhlobo mina ngaze ngimosha isikhathi ngenkulumo ezingathi shu. Bengizokutshela ukuthi sinorivati siyeza lapho sizokhuluma nawe. Size officeini lakho sizokhuluma nawe ngento ebalekile. Ungayindawo uhlale lapho unganyakaza ukhansela wonke ama meeting ozoba nawo. Siyeza. Le ntombazane ithi angikwazi ukubekezela mina. Yabona kodwa mnumzane iqiniso ukuthi ulila lona hayi unesibindi. Khona umuntu obefuna buyishilo lento. Awusho Shweta, engabe usuyitholile indandatho oyithandayo lapho, he? Mama ngicela ungineze isikhathi. Kulungile, akunankinga. Ngiyabuya manje. Yash. Sizokhetha iphi indandatho lana? Thatha noma yini. Ayibo. Kuyini manje lokho? Yini lo yenzayo? Isicelo sethu somshado angithi. Manje ke ngizokhetha indandatho ekhethwa wena. Ngiyithatha le. Lena? Ngempela. Kwakuhleke. Bengazi yazi ukuthi nawe uzokhetha le ndandatho. Ngempela Yash. Izinto esizithandayo sicishe sifane yazi. Nami bengizokhetha le ndandatho. Ngiyabuya ngisokhombisa umali. Yash. Ngiyakubona ukuthi awujabulile kodwa ngiyacela musukuhlala lapho uphukule. Okungenani ikhombisa intshisekelo. Duka ngiyazama yazi. Kodwa ngimthanda ushota wakho mina. Kodwa usazoqhubeka ushade naye. Wenze lo AJ. Kanye nawe nekusasa lakho. Duka madam, konke kulungile. Bengicabanga la ukuthi sihlele usuku lomcimbi maduzane nje. Yebo, uyena okhulumayo. Ini? Yash. Kwenzakaleni? Duka ulila benorivat kade bese ngozini yemoto. Uthi base sibhedlela njengamanje. Osithando, Yash. Duka, kodwa Makashweta. Kuyaphuthuma lokho kumele ngihambe manje sobuye silungise lento Shweta ungakhathazeki ngiyabuya sizoyilungisa lento sizoyilungisa ngiyabuya khona manje Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169